Ngiyabonga ukuthi umndeni unginike ithuba lokuthi njenge-breadwinner kube yimina engizobamela ngizokhulumela umndeni. Bazalwane, ibhlungu-ke inhliziyo yami njoba ngimelana njengamanje ngoba ukufa akuyona into enhle. Besiye sihlale sithi uma sibuka kufiwa ngapha nangapha. Inhliziyo yami-ke ibike ibe buhlungu kakhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi niyazi nani, niyenibona ukuthi ukufa uma sekuvakashile kumane kungena endlini yomuntu kuthathwa kuyena muntu okuyena obalekile. Ukufa kuyayithanda igwili bazalwane, ukufa kuyabathanda abantu abaphila kahle, ukufa kuyamthanda umuntu osebenzayo. Ingakho ngithi namhlanje thank you Jesus ngokuthi uthe uma ukubona ukufa kuza la ekhaya wathi not with my Thenjiwe, wathi not with my breadwinner. Akujwayelekile ukuthi ukufa mesekufikile abantu babe nenhlanhla njengale nhlanhla esibe nayo la ekhaya ukuthi melifika idimoni lokufa lafike lathatha vele lo useless. Lathi malifika idimoni lokufa emzini wala ekhaya lathatha okuyena yena vele obenganalutho. Ukufa kuyamthanda umuntu ophila kahle. Bengihlale ngithandaza abazalwane ngoba bengiyitshela ukuthi mhla ukufa kufika la kulomuzi wala ekhaya kuyothatha mina njengomuntu okuyena ome kahle la emndenini wami. Ngibacabangele ngithi bayoba yini ngaphandle kwami njoba ngiyi-breadwinner. Ngicela uhaleluya kuleyo ndawo. Haleluya. Ngicela mzalwane ungasabi ukuthi uma uguqa ngedolo uthandaza ucele ukuthi emndenini wakho mhla ukufa kufika kube njengala ekhaya kungayithathi i-breadwinner. Ngoba akusizi ukuthi kuhamba umuntu okuyena onifidayo ngoba nani nizwe senizolandela. Kanti njoba kuthatha umalume nje somluko impilo iyaqhubeka. Ukuba kuhambe mina nje ngaba bazi ukuthi bazodlani ngomsomluko. Amen kuleyo ndawo bazalwane. Amen. Ngithi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje angilele la eboxini. Kepha ngime phambi kwalo ngiphethe i-microphone ngizobabaza ubukhulu bakhe. Ngoba ukuba kuhambe mina umalume bengekabe namasento okungcwaba. Kodwa bukani kuhambe yena. Ngimncwabiso kweqhawe. Umuntu ongamazi nomlungu. Kazabamba itoho ngisho usuku olulodwa kodwa bukani. Kodwa ukuba kuhambe mina ngaba njeni. Ngithi simbonga uNkulunkulu, amen. Nesikhathi sesiphelile. Ngakho ngizocela ukubiza umphathi wohlelo azoqhubeka nohlelo sisheshe sihambe ngoba ngesiphike nabangani bamalume bona bavuka ikusasa abasebenzi.